Iningi lemizila yezitimela alisebenzi kulelizwe ngenxa yokucekelwa phansi kanye nokwebiwa kwengqalasizinda. Phezu kwalokhu nokwakhiwa kwemijondolo phezu kojantshi kuphazamisa ibhizinisi emkhakheni wezitimela. Umnyango wezokuthutha uthi zonke lezi ngqinamba uyazilungisa. Sijongane nokuthi silungise indlela ezonakale gqithi ngenxa yokubana akange kwenziwe umsebenzi kwezinye zendlela ngenxa yokuthi kukho esisifo sikhoyo. Umbalula uthi luyaqhubeka uhlelo lokwenza ngcono izinga lengqalasizinda emzileni omkhulu wezitimela eKapa ukuze kuzofakwa izitimela ezintsha. Malungana nohlelo lwama-e-tolls uthi sekuyela emaphethelweni ukuthola isixazululo. We will come back with a final decision on this matter. Unfortunately, Cabinet must process that. We did go back and forth, so we're supposed ourselves and Treasury to go back and then endorse our position, and then we will pronounce on that. Ngqongqoshe ubalule nokuthi ikhona inqubekela phambili odabeni lokuguqula imboni yamatekisi ifane namanye amabhizinisi.